uma mhlawumbe uthi uyadla emgaqweni or mhlawumbe uyadla emgqonyeni or uhlangana nomuntu owawufunda naye owayekwazi uhlakaniphile, yini ayifike kuwena? Ngathini mfethu, kuningi mfethu okufikayo, yabo. Abanye ngiyabaleka, yabo. Abanye mfethu mengibone iqala mfethu ngiphela amahloni ngokuthi abanye ngicina ngikhala inyembezi, yabo. Ngisho ngithi ngibona umuntu ongamele sangibona senginje ngangayitshela ukuthi uzongibona nginje emgaqweni, yabo. Because impilo yasemgaqweni akuyona impilo ongazuthi ungaba proud ngayo, yabo. Into esizenzeka kaningi lezo mfethu, ngibona ama-ex ami, ngibona emgaqweni abantu abangaziyo bangasekhaya, yabo lona. Omunye uphelele namazwi ukuthi ungamqambela amanga uthini, yabo lona, yabo. For isikho kuzothi uyamqambela amanga mhlambe njenganani kade ngifunda eMlazi, yabo, ngayeke eMlazi ngabuyela ngasekhaya amakhuthe ezuza umqhele, yabo. Bese mhlambe ngibona umuntu owangifunda naye eMlazi, yabo lona, ongayazi history yami ngakephi yangasekhaya amakhutha kuyona igcina ngiholela kephi emgaqweni, yabo. Ngizobona umuntu mhlambe ngamgcina after 6 to 7 years, yabo. Lo muntu lo mangimbuka mhlambe yena use-achievile, yabo, lonto elifile, yabo. Like for an example mhlambe uhamba ngemoto yakhe, yabo, mhlambe udrivela iPolo lakhe, yabo lona, or noma engadrive imoto uGrand elifile, yabo. Uphelele namazwi ukuthi umqambile amanga mhlambe uthunyiwe khona into oyenza, kodwa manje mebuka uyakubona ukuthi i-structure sakhe, i-picture yakhe iyasho ukuthi hayi wena nje mfethu kade wagcinana nevati usuhlala la umuntu wala, yabo lona. Lo nto akumnandi mfethu, ngiyazwela nasenhlizweni, kuyakhawunta, kuyahlaba, yabo. Ukuthi uma umuntu onengqondo mfethu amanga awasizi, yabo. Kuyasiza nje vele ubhodle iqiniso, umtshela iqiniso ukuthi mfethu hamba kahle bra wami kuwena, ngiyakubona hamba kahle, impilo ayibuzwa kuwena, yabo. Lento ungayibuza kumina, yabo. Kunzima, ngeke ngashayeka kanje empilweni, yabo lona. Bonga uNkulunkulu wena akugona usakwazi ukuthi uphumelele, yabo lona, yabo. So ngiyalicela nosizo mhlambe uma ukuthi umuntu nanivelele nihwebelana kahle nasesikoleni nizwani friendship yenu, yabo lona, akusiza ngaloko akusiza ngakho, yabo. But even though ekusiza mhlambe ukuthi ukubhale 100 rand and 50 rand, yabo, kuba nalokho ukuthi ngikhangeza imali umuntu engangifunda naye eclassini engihlala naye deskini, yabo. Ngikhangeza imali yokuthi ngiyide something kumuntu ewayekade ekopheliswa yimina eclassini, yabo lona. Mina into engishaya most of the time, yabo. Uthola ukuthi abantu abekade bebukela kumina eclassini, abantu ekade ngibangenisa ngemali ekhaya for ukuthi befuna ngibabhayile ama-essay, yabo lona, befuna ngibafundise ngiba-revisise ekhaya, yabo. Cause ekhaya ngiphuma past 2 esikoleni, yabo. Past 2 ngifika ekhaya mhlambe ngo-3:15, yabo. Ngifika ekhaya ngiwashe ishethi ngidle, yabo. 3 to past 3 kanje, yabo. Mhlambe ngo-4 bayaqala bayafika abafundi, yabo. Njengoba befika ekhaya abafundi ekhaya sibaningi, yabo. Imina, umana, usisi wami omdala, bese kuba ubhuti wami, yabo. Nabashana bami-ke bese encane ingane zakhe ngisafunda mina, yabo. Umuntu oklinayo ekhaya usisi wami, yabo. Yabo, sambe befika abafundi lana bezofuna ngiba-revisise, yabo. Angeke ngihlale nabo eminyango mhlambe, yabo lona. Ngizobathatha ngibafake endlini ngaphakathi edining, yabo. Omunye umuntu wenza into ayijwayele kubi, ngingenela nezicathulo zakhe zinjalo zinodaka, yabo, ziyangigcolisa. Cause to-history ngeke ngihlale nomuntu 5 hours or yebo yemini mhlambe 3 hours, yabo lona, ngingamenzeli ngisho ijuice le, yabo. Ngostadishe ngazuthi ungabuya uphumuza ingqondo ube something mhlambe oyiphuzayo, yabo lona, yabo. Ngizokhipha ijuice la, ngenza ijuice, senza ijuice, siphuza ijuice. So mhlambe ijuice mhlambe bizolasta inyanga yonke ekhaya, yabo. So umndeni kuyaba mhlambe sidlala mhlambe 2 weeks, yabo lona, yabo. Mina ngifunda isikole ngisupport ngalutho ekhaya, yabo lona. Azazasho usisi wami athi hayibe wena, yabo. Onizodlala abangani bakho laba, yabo lona. Wena ngithi ngifunda nabo ukuthi uma mina ngifundisa eclassini basuke bekibi bona, yabo. Ngithi basuke bekhona, yabo lona. Azi why pho bona ngingakwazi ukuthi nini bakhuphe njenganawe njengoba wenza nesikoleni, yabo lona. Futhi vele lento abayenzayo
aba-participate esikoleni eklasini for the sake ukuthi nini bayazi ukuthi hayi vele ukhona uphilani. Yabo lo nto uzosiza. Yazini mfethu for the sake ukuthi ungalokhu udlala abantu kanje bezugcine ehambele esikoleni kwesikhathi bekwenza isilimi. Nawo ulwazi lakho lo yabo lento isiphiwo sakho lesi. Yabo for uku-avoid lento le. Yabo umuntu nomuntu ofikayo la. Yabo lento uzofuna ukuthi umlokhuzisa umenzele iseki kakhulukazi. Yabo lona ingane efikayo itshela ukuthi 20 rand ukungena. Yabo lona yabo ukuze ukwazi nawe ube nemali nabo babe na something ezobakhuthaza ukuthi maba focus eclassini separate ungemenge elo ekhona elo efundisa. Yabo ngithi mhlawumbe lizokwehla nezi mhlawumbe indlela ukuthi ngikwazi ukubaxosha. Yabo because angikwazi ukuxosha ngiyomxosha umuntu. Yabo nona yabo na even though khona kunjalo ngumuntu onamahloni ngeke ngikwazi ukubatshela bafethu manje umuntu ofika ekhaya funa 20 rand into ufuna ukuthi ngimbhalele. Yabo lona kube ngasampe ngiyabaqwala kanje. Yabo lento mfethu yabo nginalowo mahloni. Yabo uzokwazi ukwasiza ubani usisi wami yena bengivele mase kuya ngokolo sekwara to 4 kanje. Yabo athi kulungile hlala endlini uzohlala ekitchen la benokha khona. Yabo Simon ngene umuntu uzotshelwa yimina. Yabo lona bajika bangayiphesi bambuyelanda imali babuye nayo and for serious beyenzeka lento. Bejika futhi abanye bahamba first day nje feswini bejika abanye bambuyelanda imali. Yabo bejikiswa yini ayikho into abazoyenza. Yabo bayidinga yini imfethuni le knowledge enginayo ukuthi balo le experience enginayo ukuthi bayithole. Yabo lona bazojika bayizame nemali umunye umuntu useyogijima umtshela uma wakhe sayima singavele ngingayiphathi imali yokuclear esikoleni. Yabo lona ngicongeza imali ngiyayidinga lento ukuthi ngiyenze kunokuthi mhlawumbe ngihambe ngiye library kanje. Yabo lento yabo mebuya ngitshela ukuthi bafo within 3 months. Yabo bengakwazi ukuthi ngihlanganise imali ukuthi ngithenga isicathulo eklasini esikoleni bengifunda ngebhasi classic. Yabo lalu 2200 ngilithenga. Yabo 2200 seliswethi leyo mali le ngilithenganga imali yangi nikezwe ubaba uma no ile mali le labo 20 rand ababefaka abafundi ngizobafundisa ekhaya. Yabo each and every day after school. Yabo nakhona ngisizobani isister yami. Yabo lona ntambama la mase sisitele ekhaya etafuleni siyayicalculate imali siyabona namhlanje wenze malini. Yabo imali yakho le yakubona namahloni uzodlala abantu ugcina ngizani bekugibele ekhanda. Usisi wakho iNkozimalanga okumele kumanage uzube mdala. Mfethu yabo nje bese ngiyasho ngiyakhala kakhulu mfethu na ukushona kwashona ushona 2015. Yabo ngiyakhala mfethu. Yabo yena umuntu obekwazi ukuthi mfethu na asi fuck takho blue goes to do this thing. Yabo lona wena umuntu obekwazi ukuthi ngathini mfethu na forward. Yes, as a forward if no matter what kind of situation that I'm going through. Yabo nona ngisho ngiswatha ngizama ugive up kwa la ngileka khona athi no I'm there for you for the support. You can do this thing. Yebo lona. Yabo lona don't give up on yourself. Yebo lona yena umuntu obekwazi ukuthi encourage. Yebo lona angiconvince. Yebo lona anginike support. Yebo entweni engiyenzayo. Yabo cause yini mfethu na wena umuntu obe understand life yami ngoba sayibone wena umuntu obe ne believe yami. Yabo lona wena umuntu obesho asiphilani indlela oprice high ubhuti wami. Yabo owakithi ke iqambe lami ngakudlela mona. Yabo uhlakanipha okudlula ngisho mina. Yabo lona ngimdala kunawe. Yabo tshela iqiniso mina bafofeso usisiwami uza wasiqeda isikole incwadi kade ufunda ngazo ubekhavelwa yimina. Yabo simple thing ukucover. Yabo ukhava yazi uNkulunkulu akakuphi konke mfethu but uyabona efamily yeni kwakubalansile ngoba khona ohlakaniphile khona okumanager ono forward iduwa owenza izinto zenzeke because ngisho ungahlakanipha kodwa mawuhluleka ukuthi ukuhlakanipha kwakho kungakukhokhela kanjani if sekukhona umuntu othi lokuhlakanipha kwakho kumele kukhokhe manje ngenkani. So uyabona ukuthi kubalansile and mayeshona kuba ne-imbalance kuyaqala kutsheke kukhombisa ukuthi akasekho noma ngabe kuthothi yena uNkulunkulu wayengamphile esikoleni but wayemupha ukuhlakani iwisdom yes yokuthi enze izinto zenzeke. Yes
Yes. So ubesikade sikhuluma ngakho indaba yokuthi uma usudibana nomuntu, that is why sengena zonke lezi zinto esikhuluma ngazo njengamanje. Ukuthi uma uhlangana nomuntu yini yayifike kuwena njengoba ushintsho ufikelwa izinyembezi usho ukuthi nabantu awubafundisa uma uhlangana nabo. Mhlawumbe yini enye mhlawumbe ongafisa ukuyithayisela lokho sokukhulumela? Ngasini mfethu even ngisho othisha yabo. Lesi mhlawumbe ngihlangana nothisha engifundisa esikoleni yabo. Angihlali ngihawe bafo yabona ngiya ukuthi mangimbona eqala bafo ngiyambalekela yabo. Yini na mfethu ngibalekela yini mfethuna i-lecture azongipha yona yabo lona kodwa Dube kodwa fanhami yabo. Wagive up nje ngempela mfethuna empilweni yabo. Kungiphe leyo ngqondo yakho lowo buhlakani bakho ukube kuyenzeka yabo lona yabo. Angazi ngenze njani yabo. Wamvumela ngempela usathana ukuthi angene nje empilweni yakho akudle kanje akudestroy kanje yabo lona. Never give up mfethu lithuba lisekhona yabo lona yabo. uNkulunkulu mengakasho nje ukuthi ayiphelile yabo lona imfundo ayikhulele yabo. Lo mazwi lawo ayahlaba enhlizweni yabo lona abuyisa inyembezi yabo. Abuyisa inyembezi yabo sinsisi yabo lona. Cause nami ngomuntu ngiyazazi nginembeza ngilala ngikhona angithandi yabo lona. Ngiyalifisa nami ithuba lokusini ngasi step back. Mhlawumbe esimeni sokuhlangana ne-ex yakho awusitshele nje ngalolu suku udibana nayo. Hlangane ne-ex yami mfethuna osikisiqapqapha nje khona ngeke ngahlangana nayo sengilana ke eThekwini yabo. Bra wami to be honest mfethu ngitshela ukuthi ngihangenanga ngisho ukubaleka mhlambe ngithi ngibalekela impilo engiyona mhlambe ngithi ngizoqamba manga ngithi hayi khona into engize ngayo yebo lonto cause ngibona yes kona ngiclean kanyana yebo lonto yabo kodwa for the sake of thenini abantu engihamba nabo banjani yebo lonto hamba namaferanje lana amathini esandleni waphethe fethuna yabo. And akukho ukuthi ngibakhafule abantu yabo siyobhema njengoba siyobhema imali esiyobhema ngayo iphethwe yimini yabo lona siqalekile yabo. Masiqalekile ngathi ayikho into engalokho idonsa nje kube namafuni ama-stop amaningi yabo lonto yabo. Akukho ngisho nani ngizibafethu ngithi bafethu ngeke ningilinda la yabo lonto kancane noma akukho ukuthi ngibe ne-story kubona yabo lonto mhlambe so ngenza ukuthi ngithi kubaqhathulula mhlambe kancane no yabo lona. Akukho futhi ukuthi ngithi abafethu siphumeni ngala yebo lona cause la siya khona sesiyakubuka kanje yabo. Angibona bafo la ngibona khona mfethuna yavenyama yabo. Mayi mfethuna ihamba nomngani wayo yabo. Yeah. Aseyimisa umngani wayo ebiza umngani wayo asayiwo ngeke mfethu awumancane yabo. Ishibi ngimemeza Njabulo phila Dube yabo. Ngisi ngiyaziba mfethu shithi hayi ngimemeza wena yabo philani yabo. Imini nomzamo yini wangiziba yabo lona cela ukukhuluma nawe bafo ngiphelelwe amandla yabo. Yazi ukumziba kwami lokho kwaba into engekho kodwa kwazi ukubona ngisho kwala bafethu engihamba nabo yabo. Basho bathi futhi umuntu uyakubiza wena yabo lona. Ngithi ngithe bafethu asambeni wabe seshini ngithe mfethu ngicela wena ngicela ukukhuluma nawe uthi wami ngibizela yena yabo. Abe ngibiza lo munye mfethu yabo engiqhwebe yabo. Ngiphenduke bafo yabo. Noma ngiphenduke ngane abantu akhala mhinyembezi yabo lona. Philani yini yabo yini yabo. Phusha nawe mfethu esikoleni bese grand mfethu and okwesi ngangifunda naye eklasini yabo. Ngangifunda naye eklasini ngasini into yami nayo nje idumile eklasini yabo. Ngisho mema abaningi abanye bayazi yabo lona. And yona ke umuntu ophaphile yabo nje eklasini yabo lona. Kwawukuthi ngisho abanye mema sebegcina sebecikeka becekwa yini ibehavior yayo yabo lona. Kodwa manje ingane enhle yabo. Ngiqambela mangaba for inhle mfethu inhle yellow bonus lenda yabo.
iyidle mfethu. Ngisho esikoleni mfethu ikawuti esile mfethu ibhalane ikawuti samajita amaningi. Yabo. Amajita nami ngiwavumile ukuthi heavy kunami. Yabo ingane zomali ezidla imali eqanza amazinyo. Yabo lento ephatha imali yangempela esigele. Yabo lo kodwa still ithi no mina ngincanyaswa wena. Yabo. Anginalutho ngusikotheni esikoleni mina ngiphatha 10 rand. Yabo. Lengane bamnandi kokuma wayo umetron. Yabo. Inokufika mhlawumbe ukuthi ifika phela mphethe 200 rand 80 rand. Yabo. Esikoleni iyafika la kule sikole kade funda street. Yabo. Esizofunda ngala kule sikole sangasekhaya. Yabo. So namantombazana amaningi esina inokuyitshela yabo lonto. Uhona ukuthi hayi uthini asinokuyitshela. Yabo. Yini abaselwa ngathini mfethu indlela impilo eyiyona ngibona angeke ufanise umuntu okade ufunda mhlawumbe ngathini ebelungweni nomuntu ofunda emandiyeni yabona nomuntu ofunda ebantwini yabo nomuntu osuke ebelungweni esozofunda ebantwini yabona into angayijwayele lengane yafika la yazi ngisho nesikole nesitolo ukuthi singakephi yabona mayiphuma ngebreak izophuma ishone ngakephi yabo ngane iningi ngizithi iyayitshela hala so and so yabo. So mina njengomuntu onozwelo ngithathe ngizama ukuyitshengisa ngitshengisa indawo nempilo yala ukuthi kanjani yabo lona siphila kanjani la kule ndawo yala ngasekhaya yabo. Iyona indlela engagcina ngizwana ngayo ukuthi abantu sigcina senzani sithandana yabo nami ngithola isuku ukuthi ngiyazi kangcono naye ingazi kangcono yabo ibona sayifesona umuntu oright yazi ever since ngafika la esikoleni fesona ngiyaqala ukuthola nje umuntu ozongenza ngibe free kanje ngikwazi ukuxoxa naye ngikhululeke naye yabo ngebreak nje fethu bengibhoreka ngize ngisikhokho yabo lona sabe ngisho ukuyothenga nginemali yabo lona kodwa azimanginawo ngiyakwazi ngibe free mfethu ngiwokhe yabo lona and uyaziwa wena ngalanga yabo lonto ngingakini la yabo lona noma ngihamba nawe emgaqweni ngikhululekile nje fethu yabo anginalo uvale ngiba nalo noma ngizingiyazama ukuhamba namanye amantombazane uyabona ukuthi amanye angiqhasulula athi ngiyitshela lonto noma ngizingiyazama ukuthi ngibe free ubone ukuthi hayi yabo lona angazi anomona angazi sowani yabo lona ngithi khululeka mfethu uzoba right yabo. Isikubona manje sesimeni esinzima mfethu singibona manje sesimeni manje sikanjena mfethu nathuka yoma ingane yabantu yabo athuka yoma yabo yasizama mfethu ngoma ngathiwa yini efuna mfethu ngizokusupporta mina yabo because nawe uzamile ukuthi ngisupport ungifake esikoleni yabo just ngale ngajola na mfethu ngajola bafo nyaka wonke yabo yazi uma wayishintshisa isikole yabo eshintshisa isikole for the sake ukuthi nini kumilo sebeshintsha nendawo sebengasahlale lokuzeni imkhazini yabo sebehlala kaFelekisi elove hamba ufunde siyabonga yabo kwaye masikwazi uzisolo ukuziqhelelane naye yabo lapho sizongibona ngila etown mfethu ngipharide bafo nginjani mfethu yabo nginjani mfethu yabo lapho into engishayisa ngovalo mfethu yona still ayinamahloni nami ukuhamba nami nje ngisho estradini mfethu yabo awukuthi yazagcina ishiya umngani wayo yabo umngani wayo simphusha ngaphambili ngihamba naye sawungiphelezela ngishela yabo bafuthe ngishawe arrest into ngalelo suku wadamu kangisho iarrow ngicela impolo imani asimfethu kwadamu ku-arrest mfethu waphela nya page yezwa nya zithini lezo hamba nazo zithi hey sifuna ukuyobhema thina lezi engihamba nazo first la fethuni lezo zingilandele kancane yabo lezo zingilandele kancane ngimi nje ngelokuthi ngithengithi ngiyamziba abafethi nina ensenini angimi-attend yabo leyo yabo sambe manje sisihamba ngayo umngani wayo ngaphambili yabo ithina phakathi nendawo abangani bami abawu2 ngemuva amarodo please yes amarodo uyayibonela yinawo yabo leyo isidengana hayi mfesuna bathi yathi ngiphelezela umngani wami la uya la esalon yabo leyo bengifuna sisi ukuxoxa kancane nawe yabo leyo njengoba ngisasambe bengifike ngishiye esalon yabo abeluka mfesuna ngitshela ngifonele masazoqeda yabo cause nami vele bengizohlala le ngilindene naye yabo leyo so uzosesaluka mfethu bengifuna sisi ukuketch up nje kancane nawe akumanje nami inkinga yami yazini iyaba mfethu engihamba nabo yabo leyo and imali yabe kumina yabo
imali yabo yabona ngithi hayi nayi kumina imali yabo 60 rand yabo athi hayi banikeze imali no angikwazi ukubanika le mali yabo because nami la nginesheke le mali yabo and mengabanika fesuna angeke ngisayifica le khuza eyami isheke yani yesibhemi yabona emva lapho mina ngizobe sengisafarisha yabona ithi hayi banikeze imali yabona zokunikeza mina imali yabo yabo lapha eMaskandi bafuna ukubuka kanje yes Hey, isigodlo eMaskandi. Qalekile bafuthe sengavini mfethu engiyashungisa ukuthi inkosi yami ngenze njani. Akukuthi ngimvayile ngaphandle. Yabo. Asakulungile mama, yabo. Bize lo fesu. Nayi imali yakho yafuna imalini bafisi yabo. Enala manje sejabuliswa yini ngisi awu ngaphuma erezini. Yebo le honto. Asezobhema wodwa. On top of that sibona mfethu inkulumo abayishoyo singathini sezihamba nokuthenini balo banqoma lento enziwe lo sisi yibona yabo isikele manje lesa yabo esiprechereza naye no sisi ukuthi ayazi mfethu yabo she must take some time with me yabo yabo khona nabezokwazi bathola isikhathi sokuthi babheme nje kahle babe right noma ngithi ngiyafika ngifike seyiphelile seyimashini yabo engithi 1+1 angase ngidedele imali ngibanikeze imali yabo yabo ngiyasho ngisikude nami razor yami but it's fine just ngihlale nalingani just bafanga into ngiphuza amanzi ubuze ukuthi indawo ithi efethe ngiqalekile sengithe i-repost bafahle ngathenga ama repost awu 3 yes 3 damu arrost ngafo phela nya into engizwa nje ukoma yabo ukoma yes uzile ngani yini inkinga ngithi efethe leni ngibhema bengabhemi yabo yona bengizisi ngiyobhema yabo ubuze manje ngibhema kanjani yabo ngichazele yazi ngitshela ukuthi bafofesuna bayeso sikhathi isaye siqale la sithenge into esoyile yabo lona senge kamnandi la chicken likhini senge inyama mfesuna ithenge ipizza yabo samsohlala phansi lapha yabo ethi mina samsela lapha eBlokuzini eBuddha Park yabo so festale khona eBuddha Park phansi yabo ngiyazi uma seBuddha Park sekuseduze naseMaskandi yabo lo kodwa manje into engikhawathaka ukuthi mefa lo muntu unqaba ukuthi ngiyayithenga lento lena engizoyishayisa inhliziyo ebhlungu mina yabo lo ayisambe bafuna sihlale phansi eBuddha Park la yabo nje wasihleli phansi la kuyipizza just sami kuyipizza kodwa ngisasuphiso wodwa qaleki ubuze indaba engithi feso yaza kudle ngisho ukudla yabo lo yes kuna fesona singabhoreka ukuhlala nawe yabo lo ngiyaenjoy nami ngiyakuthanda ngiyafisa kodwa manje nginento eyodwa engikhawasayo yabo lo engazigcinenze kube ngazo stampe fesona angifocusile kwena yabo lo angigaya attention ingoba yini angibhemile yabo isho lenganithi yabo lento doti fesezo orwabishi yabo ngiyamajina nje fesu ngendlela ukuhlanya ngayo ngambusi noma mangibona nezo lo osangane yabo lo abo owayi mina bengivune ngisangane yezo mangikubona ngithi ekseni bafike ngifike esikoleni ngifike ngibeka ubhaka edeskini yabo mangifike eqala ngizofika ngibeka ubhaka mike afike yabona ubhaka wami izongibheka bafa isikole sonke ngingakayiwa kuyasena yabo yazi ngithola amathole mhlambe ngiyabhema yabo ngozithi mhlambe ngisabhema emathwelethi naye mhlambe sisimile lapha silapha phambi komnyango yabo sicela noma umubi ngizongizwa ngumfana lesithepilani khona uzokucelayo la ngaphandle yabo mhlambe ngiyabhema ugwayi manje ngiqalaza iyona yabo dedela ugwayi ngikhipha usweet ngilo sweet yabo ngi-attend yabo manje attend abafo tshela ukuthi yabo leyo move leyo behavior leyo sengikhumbuza iyona yabo lona isifethu ngendlela obungihlonipha ngayo yazi bowenza shows ngisho ukuthi uqeda ukubhema yes wenza show usweet mawuza mina yabo lona yonke lento ibikhawunta kumina into engingimanga ngayo each and every day yabo uhlezi unosweet explosion igcwele la eshethini yabo for the sake ukuthi uyazazi uyabhema yabo kodwa manje ubalekela uthenini nginganuhele ogwayi wakho yabo lona ngisho nginawo ngisendlini mfethu yes ugwayi mina ngubhema nje endlini ami mfethu na bhema ngisho ngilele embedeni yabo kodwa manginabe ngizama usingihloniphe mfethu mangibhema ugwayi ngiphumela eminyango yabo ngibhema noma ngivula iwindi ngibhemele ewindini yabo lona nguchinge ngaphandle yabo ufilter wakhona kodwa futhi uyano yabo mangilina ngemva lapho ngiyazi kufanele ngixubhe
for the sake ukuthi nini ugawunuka kabi umuntu osukuleni naye yabo ngawubheme sewuzo emlomeni yabo lona kodwa mfethu yazi yonke lo respect leyo ngiyangibona ukuthi nini noma ngisi ngiyazama ukuyibuhisa yabo lona kodwa manje naye roast la Imngento wa roast. Imngento mfethu yabo mfethu ungamfethu una roast mfethu intombi enesikhwele mfethu intombi engaleki yezo intombi enesikhwele yabo ukuthi ngagcina ngikwazile ngisho ukumconvince yabo ngamncenga yabo wathi hayi ngiyakuzwa asambe sekhona yabo samtshela ukuthi awukhala ngisho kwayona ngiqhamuka neHemaskandi athi hayibo ngisa lapha ya mazombi anje hayi ngeke besuku ngeke yabo manje into egosi sesiqalile saqhamuka lemgaqweni ebridgeini yabo eRobosini iviews ayibona yonke abantu abanyukayo abehlala abanye badlula la kuthini yabo lona iyayibonakalela nje yodwa nisihlokile nje mfethweni oyibonela nje ukuthi angahola kuyona ucabanga ifoni ucabanga yini ucabanga imali yayibona lonto wena mfethu ithi ayingeke mfethu uyangena mina lapha mihamba uthe ngizokulinda la ngithi yabona lento eyenzayo risk kakhulu yazi ngitshezi ngathi ngithi ngishaya 20 step ngiyaphambili yabo lona uyasala uyahayiza emva kwami ngoba usuntanta emoyeni ngoba usuntanta emoyeni yabo lona please mfethu nasambe nawe okungcono ngizozama ukuthi ngimemeze umuntu angibizele imafi yake ngimi nawe halfway ngishumele umuntu yabo lona tshela ukuthi bafo samba nayo mfethu ibingibambe kanje yes ingibambe isilokhu nje ungangishiyi ungangishiyi ngathi ngakushiyi ngile eduze kwakho kanje yabo lona ithi nje ungangishiyi mfethu yabo lona phela nje ungikwenza bengenzela lona ngokuthini mfethu ngifuna ukubona ukuthi mfethu anginankinga nawe yezo lona uma usikanjani mfethu sengaphinde sibuyelane uma usanyani please ngicela ungangishiyi ngithi hayibo yabo yini ukukhulumisa lokho ukuthi ngithathe kulethele eMaskandi nje mfethu ufike lo uvalo olungaka mfethu sengizokushiya yini mina yabo lona yini okutshengisa yini ukusaba ebinako ngokubona mfethu indawo yini ekuthiwa iMaskandi ibona amazombie abantu ama-horrible yabo lona ama-horrible phezulu yabo lona ambe na ngime ngaphesheya ngimemeze mfethu lapha ake ngisho imafisa ungamemeza namhlanje ngangeza khona yabo bephunga amajiti abone ukuthi ukuhamba nesekeni yebo lona abanye ithekeni yakhe sister yakhe yabona kodwa manje nje ngibambe ngayo yabo babona abantu ukuthi hayi ngase ithekeni yakhe yabo esingemthetho yazini ongcono ngibambe nje kahle sibambane yabo ngabe sekubona wonke umuntu ukuthi uyasaba unovalo yabo lona angeke ngisuke eduze kwawo yabo lona ngisho sabayidla le mali le ngisangavele ngishiya imali yabo keep it right mfethu ngezo enikeze yabo yabo nje ubinginikeza leli trade yabo isikhwama sayo sikumina ifoni yayo ikumina mfethu ngiphathele yonke into yayo kumina yabo iyona nje iyahambela iyona iphethe lutho yabo even nje ngala plastic balama bhayisi yabe siyowadla mfethu aphethwe yimina yabo emeze lapha yabe savela umsiko esimsiko mfethu ukuthenga la yabo lona lakhi leyo kwelena umsikeze yabo lona mewela ngitshela ukuthi hayi mfethu ngicela ukuthi kube kanje ngidayisele kanje abuze sabona sesithi hayi mfethu ithekeni yami le yabo qale ukuthi yona yabo athi hayi ngeza phela indaba ungezi nawe uzohlala naye la mfethu ayizo lona ishibisi ishoqala ithi awungeke ngithi hayi manje ujahile yabona ngiyabamba ukuthi la into ezoyikhipha emlomeni nje siqale ngokuthi hawo izozigcinisa yani ikhipha into ekutshengisa ukuthi iyasaba noma mhlawumbe iyanyanya noma iyanyaza noma mhlawumbe isovalweni nje ngokuza la yabo zama ukuyikhava ngithi hayi manje ujahile lo sisi mfethu yabo lona and esuwakhona ushiya abantu esaloni yabo so nayo senzela mina ifavor sengibuye naye nje sabo sesibuye nayo bafo ibambe kanje yilo ukuthi akuthi asambe mfethu noshesh hamba igalaza mama ngifuna relax ngibona uphethe iroad na relax mfethu uhamba na ibuza manje usho uhlala la yebo lo mbuzo soon mhlawumbe kwaphela 5 minutes usinguphendula ngizama ukubalekela hayi ibuza mfethu ngiyabuza wena uhlala la ngisi yini ngibuza lo mbuzo lo is I know ngiyabuza nje mfethu yabo uthi wena uhlala lana yini ngithi mina no angihlali la pho yini kuletha la ngithi hayi ngizobhema la yabo
ithi ayikho leyo nto, yabo. Yazi ngiyabona phela liyosuka ezansi, yabo. Wonke umuntu esihlangana naye ngathi ingakini, kwenzeka lento edenzeka ngakini. Yabo. Siphuma nawe esikoleni, so siyofika esitolo mhlawumbe sobingelwa abantu abawu-30. Hey, yes. Nala semtiki uyabona nje uma sihamba nawo. Hawu ephilani MNP. Yabo. Hawu MNP uphethe umeme. Iroto. Ngibingelela amaroto anjani. Yabo. Anjani amaroto bese. Akukho ukuthi ungaziba amajitama. Yabo lona. Ngizona plazwana ngisho ngithi hayi mfethu angihlala. Yabo lona. Ulalaphi ka usho ulalaphi. Yabo. Ngithi hayi le mina bese ngilala eShells. Yabo. Kodwa isikhathi esiningi ngespenda la. Cause yini la ngibhemela khona. Yeah. Yabo lona. Kodwa ngokulala ngilala eShells mfethu. eShells akibi. Yabo lona. Yipi lo Shells evele usuvumelana ukuthi bazolala ngithi nayi. Iyarento khona. 25 rand ubusuku obodwa. Yabo. Lala khona nina indawo yokulala imbhede yonke into ugesi amanzi ashisayo. Yabo. Ngenzela nje for ukulala khona ngikwazi ukulala khona ngibeke nempahla zami safety. Yabo. Ithi ayingeke philana. Akuyona impilo le mfethu. Yabo. Yalo ungathola ngisho ukugula kalula ngokuhlala nje khona umoya uphefumula khona. Yabo lona. Awusabi nje la mfethu nani. Ngisho amantombazana akhona owabonayo. Uyabona ngathi nje abafana nje mfethu. Yabo. Ngathi amadoda so ubona wona ngigqoka ingubo. Yabo. Ukuthi intombazane. Yabo. Abanye bayagida ngisho ukudida mefaka ibhlue. Yabo lona. Amantombazane agqoka into engafani ophaqa bangafani. Yabo yabona ukuthi nje hayi iroto leli. Yebo lona. Come on mfethu nishintshe impilo mfethu. Ithe mfethu kanjani mfethu sengizamile kaningi mfethu. Yabo. Iningi izimo ezingolele ukuthi ngize ngifuna ngifika la. Yabo. Nami ngangayimisele ngoba ngicela ngingena lapha ngifika la. Yabo lona. Kodwa ngizozama kancane kancane. Nje sibavu yakhala minya ngane abantu inyembezi. Ey. Yabo, inyembezi. Yabo. Aziphilane ngenza noma yini. Yabo. Yabo njengamanje ngingezile 100 rand ngithi ukuthi uthenge lento yakho. Lento engekho uthoma ungithengisa ngingeve lento ngithengisa nayi lento. Ithi yona lento 100 rand wami lo. Yabo. Ithi mina ithi ushintshe awusekho. Ithi mina awusekho ushintshe. Yabo. Mina ngathenga ngayo phela ngibaleke mina lwesamba sibuye ngihamba ngiphinde ngiyakhona ngoba ngazi uhlala isikhathi singanani nawe. Nakhona into encane ngakho. Encane bafu. Yabo. Ithi ayingeke vilani mfethu. Yabo. Lento encane engaka iyona into encane ejika impilo yakhe engaka ukuthi mfethu igcina siphenduka ibe udodo onje mfethu uhlala entweni enje. Angisho ukuthi ngiyakuthoka. Yabo kodwa lento encane engaka mfethu iyona into egqosha ekhaya le ukuthi usuke ekhaya mfethu ushiya abazali ngento encane engaka. Yabo. Mina ngathini ungishela mfethu nawangitshela ukuthi nini indlela engimuhle ngayo ungatuba ngisho ikhaya ushiya abazali. Yabo. Kodwa manje mangithi ngiyabuka wona udubile ikhaya washiya abazali ngalento encane engaka. Yabo lona. Kuthini wena? Yabo. Yazi namanje mfethu ngiyakubona ukuthi uwena. Yeso. Kodwa indlela engibona ushintshe ngayo mfethu. Yabo. Ngisho umuzo ongifikelayo ukuthi ingabe uwena ngempela. Yabo lonto. Uyangifikela kodwa ngibuye ngihebeza ukuthi hayi uwena ngiyakubona ngiyakuzwa ngiyakwazi. Yebo lonto. Yabo uwena ngempela. Yebo lonto. Awucabanga umuntu mase ezofikela nawe ukungabazi ukuthi hayi ngabe uwena. Yebo lonto ngoba yini uyakwazi ukuthi nini ubumuntu ongenje. Yabo lonto. Ubumuntu kanjani? Ubumuntu obebheke iphi empilweni noma inekusasa likanjani? Ubumuntu abesho ngayo ukuthi hayi mhlambe in 5 years ukhama swalo bese siyahlukana naye ngimbona mhlambe ngambona umuntu kanje mhlambe seyiloya kanje yabo or a doctor yabo lona yabo and mfethu kwayiyona biyazi ukuthi ngisho when it comes to lokuzeni mfethu encwadini bengikawutisa ngisho ikawutisa encwadini ngabo uzibe kusho ngisho omeme eclassini bese ngisho ngajola njole kanjeni nobabili kodwa ke niphase nobabili yabo lona kuyophasa oyedwa lapho Darko Bloom ngingabeka imali. Yabo angeke nize niphasa nobabili. Yabo lona. Kuyophasa oyedwa. Yabo. Ibisho wathi siyabona nje uma mbisho kanje showcase basho mina. Yabo and obvious ngizophasa wena. Fail mina. Yabo. Ngizana uyafuna ukuthi ngisho ngathiwani mhlambe masoba nesest esoyibhala eclassini. Yabo lona. Ngiboost itshela mfethu. Ngizoza kurevise this. Yabo lona. Cause yini ngifuna ukuzama ukuthi nini ngivale lesikhala sokuthi nini bambuke njengomuntu olekhaya. Yezo lonto mfethu. Yabo. Yes yona mfethu uNkulunkulu ngiyakuphe konke. Yabo.
Ibiyinhle bra wami mswempu blind. Yabo yinakho konke. Yabo ungenza noma yini ngayo mfethu iCloudis, iHorse. Yabo ekude masike ngasesikoleni ngaseklasini mfethu. Ubone ukuthi out of 10 mfethu ngakupha mhlawumbe u3 or 4. Kunzima. Yabo kunzima. So nami mfethu ngiyazama ukuthi ngilivale lelo hlazo cause yini mfethu na omeme abaningi bese benomkhubo ukuthi nini made kunetest bafuna ukuthi ama-marks bawamemeze. Yebo and iphepha lami nelayo bazozama ukuthi alandelane. Ngiyebo leyo nto elayo mhlawumbe lizoba phambili mhlawumbe ihlukaniswa abantu abawu2 bese kumenyezwe lami. Yabo and lami maselimenyezwa definitely sure ngiyebo leyo ukuthi it's the highest marks. Yabo and ngiphasi khona uma mhlawumbe leyo test ene award. Yabo mhlawumbe ya reward mhlawumbe R100 noma R50. Yabo zomenyezwa mina ukuthi awunanga Philani Dube sezothatha i-highest test kubo ubani uPhilani Dube. Yabo mhlawumbe yona mhlawumbe ya top 100 mhlawumbe ithole lo 32. Yabo bekunzima kakhulu. Bekunzima. Yabo mhlawumbe top 100 mhlawumbe ngishaye lo 92 96. Yabo top 100. Yabo so lapho teze ngiyabona gap there's a big different. Yabo na izizishu sengingeke Philani mfethu. Yabo mthetho yazini zama ukuthi spend isikhathi ndawonye. Yabo lo mina nginankinga ngizorevise this. Yabo for the sake ukuthi nasekhaya besibeyazi. Yabo ngizama ukuthi nini manginesikhathi sokuthi ngirevise ngisho abafisi abafika no R20 yabo sozama sengibabalekele. Yabo spend isikhathi nje nayo. Yabo lo ngibe nayo revise strong ngizini ekhaya mawusozo soba nesiteswa kwebhala kama ukuthi ngifisa ngisho ukuthi ngishayele ini ngiyenzele imbuzi. Yebo ngoba yini sizama ukuthi ngiyikhave. Yebo lo ukuthi at least nayo ukwazi ushaya mhlawumbe lo 67. Yebo lo top 100 kumele vele uhlale naye desk. Yebo manje wangelula mfethu uvela ubhale nje ungafihli wangenula kwanisela uthisha wangenula kwakuthi ngisho mem mfethuna ngasini mfethu bebengigadile bengimakile yini nayo mfethu indlela esoyisa sinana ngayo nayo isuke yangafuna nje nokuthi zifihli. Yabo yasho ingane ebijwayele ukufunda belungwini lezi yabo zenzela umathanda zenza noma yini kanjani. Yabo manje la sesebantwini yabo imithetho ihlukile ezikoleni. Yebo lona so angeke kufane la defunda khona la nala sesifunda khona ngithi no mfethu ngoba ngisho nokungimemeza kwathi sizofuna ukungimemeza eklasini sengidrink ehamba eklasini efuna usohlala nayo la sobabili edeskini. Yabo vele sekuza course eklasini. Yabo ngithi no mfethu ngeke kwazi ukwenzeka leyo nto. Yabo ungcono because nami ngingehalele ngangiselele uhalf wami esikopini ngihlaye lapha ya. Yabo lona ngiphuzeke leyo drink cause abo wami mesahlala ndawonye kwakusherisha nje leyo drink inhebe. Yabo khona ngimnandi kuyena eklasini. Yabo lona yabo ekubeni vele futhi khona bangangithandi mina. Yabo ngenxa ukuthi nini mfethu ngiyabanyisa ngani ngemfundo masike ngani masike ngase-16 kuthi abakuthakatha ngakodwa. Yabo lona mfethu ngeke ngisole nalokho ngingazi. Yabo lona ngingakholelwa kubona ukuthi isikhathi esiningi. Yabo uyamazi uDanken isikhofu. Yeah bakutshela ufana naye. Mhlawumbe wesi9 no10 mfethu umuntu engitshela leyo nto. Inkabi yami uDanken yazi ukuthi ngimfonele video call ngimbonisa umuntu ofana naye. Yazi mhlawumbe wesi9 no10 mfethu umuntu engitshela leyo nto mfethu na ikize ngiyibuka esibukweni ngisho ngithi hayi ngeke mfethu. Yabo but mina I don't believe leyo nto mfethu asho umuntu athi mfethu ngiyakuncenza. Yabo uyafana naye. Usikuva usikuva lo ngeke usikuva lo. Uyakhe ngithi hayi mfethu ngeke mfethu. Yebo ungafanisa mina ngiyirodo mfethu ne-celebrity nje mfethu. No athi ngimshuthela isithombe ngimsendele. Yabo usikuva usikuva phela lo. Fethu yeza cha ngimthumelela lapha ku WhatsApp. No bafo hayi kuyezwakala bafo. Kuyezwakala indoda ikhishwa yini ke ekhaya. Mfethu into engikhipha ekhaya mfethu izona lezi gemegeme lezi vezani zeyidakamizwa kodwa kungezona nginqa. Nginqa usenini mfethu bese ngidla idakamizwa lama wonga lawa
non stop senginampanto sengiphanda ngani mfethu ngerobhari ngibamba itolo zamakwerekwere yabo bamba itolo zamakwerekwere bese kumphanto wami yabo namajitama yabo lona and la mfethu namajita engiphanda nawo akuwona waseroundini ngasekhaya amajita ngaphandle yabo kuyikona ukuthi yini mfethu amajita engekuze uyitshele nanokuyitshela ukuthi mfethu ayayenza lento yabo lona no amajita engekuze uyitshela amarodo wafica ngingakali hlaza yabo lona ethwele chicks hayi yabo cause ngisho lempilo mina mfethu okuphara kanje bese la ngiqalele isawo yabo ngiqalele isawo into ngasedladleni mfethu bengiyiphara mfethu kodwa bengingasilele liphara leli olifica lithwele chicks ngakali hlaza mfethu hayi ukuhlala 10 days 5 days ngagezile mfethu inyanga ngagezile ngiqalele isawa mina yabo qalele isawa lento ukuthi ungafethu ayigezisi mfethu ngiyancinza namanzi tengekho le yabo tengekho le mina bafutshelwa yimina yabo tengekho mina mfethu bengibhema ihunga ngihlala ekhaya ngilokhuza ngigeza yabo umbhede bengilala kuwona mfethu ungazuyitshela ukuthi mhlawumbe usayi omunye umuntu olala kuwona hayi mina yebo lona yabo ngoba yini kunale mentality ukuthi mina ngiyiphara yabo lona kanti no ulala mina ngendlela yokuclean ngayo yabo yes khona kwiwashing bengisizwa nanokuthi nini ke uma iwashing behlanganisa ndawonye yonke yabo lona mthembu sizwa ukuthi ngimkhela amanzi mina yabo lona awashe ngichithela amanzi yabo lokwalula kanjalo kube lula yabo bunge kufice nje noma bayiwashe iwashing yakhe ekhaya yedwa no yabo so mfethu wahamba phanda ngale lokuza ngale robhari yamakwerekwere nawo mfethu gcina ngijampile uyazi into yenza ngicina ujampile yabo nani mase ngiphethe imali mfethu bayangaza ngisebenzi yabo ngibheme wonke kodwa damo imali indlela engiyiphatha ngayo bayibuza usikanjani yabo lona yini yabo mina mangiphantile nginenhlobo ukuthi mfethu angikhohlwe la ngiphuma khona yabo lona yeah ngeke umtshela ukuthi ngadla mfethu 30,000 ngedwa ngama drugs yezo lonto even ngisho ngangayithenga lo under lo sokisi yabo kodwa ngeke mfethu ungadluli edladleni ngeke ngayithengi into yasedladleni yabo into ebengisiza bafo ukuthi mfethu kuleyo razor yami mangiyithola same time ngingakabhemi yabo ngene mhlawumbe echest yabo walisi troll inyama thenga inyama yabo lona same time by the time nje ngingene lokhuzini kwi-Uber mhlawumbe house ngiqashe i-Uber yabo noma sisekusini cela lo mjida leyo ngifonile i-Olate nje simanga cela ungitshelele uAndile benokhanisani bangilinde stopini yabo Tami ngilinde stopini ngenzela ukuthi nini bakwazi bangiphathisa ini linyama leli yabo cause yini mangithi ngizofika estopini elabangani bami bangiphathisa abafethu lana ngiyabona ukuthi nesilwane sovuka yabo ngiyangqala khona ukuthi ngispreadeke ngikhanyiseke ukuthi awu ubona usibani ulephethe inyama enganani wala yabo ngasini bese ngiswele bese kuphele ngisho ikhono lokucasha ngithi hayi ngisunywe ekhaya no yabo lona yabo sengize ngicela abashana bami ukuthi basekhaya kube bona abangiphasisayo inyama yabo kuze kubonakala ukuthi ngisonyiwe yabo kanti no imali yami yabo lona cause yini ngizama ukufihla usenini bangangikhanyisi cause mfethu yabona mfethu laba mfethu obhema nabo yeah ibona futhi laba abangipimpayo yabo ibona laba abangipimpayo mfethu iphara bra wami lingakubona uphethe 10,000 yes ibona so 10,000 imali onayo yabo 10,000 uzobhema yezwa mfethu umbhemise 8,000 noma ubhemise 9,000 ushayina lo even Steven half ningenzile lutho yezwa yabo nginqale le 1,000 elisele ongayibhemisanga lona mhlambe lelo 1,000 lelo uzohamba ulishiye yabo lona lengalibhemi lelo 1,000 mhlambe kubona mhlambe usubhema wedwa yabo noma uthenga usuyahamba yabo lonto ungasini mfethu usumuntu omubi usuyisigwegwe kulona yezwa lona nabo selikubambela inombolo
Nabo kwahosa ngaze ngigcine izinjani likhanyisa. Yes. So likhanyisa khona lingipimpa khona mhlawumbe lingipimpa nje mhlawumbe ezothola 20 rand. Yabo noma ngenze ithole next. Yabo lona. Lingipimpe kanjalo umpimpe ogcina ubanjwa. Ujumpa, ujaho. Yabo. So mina mfethu into engikhanyisile ngiyenza ukuthi nakubantu ngasekhaya ngicine ngaziwa ukuthi umphanto wakhe yilo iheyona le nto yabo cause ngisho imali mase nginemali mfethu bengiphanta imali mfethu ngibe nayo imali qine ngiphila impilo ukuthi ngiphinde futhi mase ngiyoyidla ngidle sakuyifihla yabo vele sekhosi bangaboni kwame bebona bazoza ukuthi okay endaweni ukuthi yabo kushayiwe yabo njoba kushayiwe nje isitolo usibani banunenyuko yabo lona awusibani banunenyuko ekubeni vele futhi mfethu imission wakhe kanje yabo lona hayi ngeke takoplo yena yabo lo ndo simlandele yabo so into nje besenzela izinto thona maswa bikasho ukuthi endaweni ukuthi kushayiwe yabo lona ndo mfethu yabo KFC kushayiwe yabo so nje bakushayiwe KFC ngiyazi ukuthi all eyes on me mhlawumbe yabo ufune ngifihle nje ukuthi noma ngibhekile babone ukuthi ngumuntu ongenani next yabo ongenani next efeso bese ngikhetha ukuthi ngiphile ukuthi enyuku ngidle nabashana bami labasedladleni yabo yezolona kanjani nathi mshana wami awugibele nithola ukuthi umntana wami ngithi ayigibele ilokhuzini yesiphingo yezo ngishiya amameshini angasedladleni yabo ngithuthi esiphingo yabo lona yahambe yothenga mhlawumbe uthenga izinto ezimbalwa mhlawumbe izinko kanje namalahle yabo bese ngijesa udlule kephi erank yabo lona uzofika usibani lo angasekhaya washa imoto kanje uvuso yamaza ngithi yabo umthetho mina kutshengisa ilokhuza imeshenti edayisayo yabo lona umnike inali idrad lakhe akutshengisa imeshenti yabo bese ukhipha nawo 500 uyangithenga yabo lento ungayiniki yena imali yamtshela kulandela imeshenti yabo uthenge mase uyabuya yezwa lonto yabo impela polisi umshana wami laba first belingane lezaziyo besuna zama social media yabo bese vena thina sayazi maniphi yabo kuze nami bizingaloko kwangifunda ngixele ngisila nama drugs yabo indaba singabe nesinandi upha yabo lona yabo bize upha yazi upha bethi imoto izongena nje izodinusa la egcekeni kamakhelwane yabo lona sazi nge-Uber sinalifoni biza imoto ikulanda la mfethu kamnandi siyangena kamnandi fike ngweni uyayithengela lento yakho yabo uyayiphathela siyambuya futhi ngemonto ikushiya la uyalokhuza khipha impahla le yasekhaya sishiya la ekhaya edladlela yabo lona nina ngempela bese ngenza kanjalo zama ukuthi ne-oledi ngilididise lingaboni yabo lokho kulikona usuma ungizala olethile yabo lona bona seyena ngozongenza ingane yabo lento imali isasephi yabo la thetha amakhoya athi ngisebenza khona kanje ngiphande khona athi no yabo lona no uma mfethu ngizala mfethu nomama street yabo lo street into eno shit nje mfethu nabengayingeni yabo bengayingeni yabo lona koze ngishinyoko mfethu bengizama ukuthi noma mhlawumbe ngizima ngifuna ukumupha imali ngimlini mhlawumbe uthothi lezi khadi la ingenayo khona impela imali edinga khona yabo lona ufike uzomlinga ngizomlinga nakhona ngalingwa yimina ngimthumela ngumshanami yabo lona mshanami miyamneza ugogo imali kanje yabo lona yabo nakhona ngiveli ngibuza umthetho unikezwe yimina angikho khwala ngisipana khona yabo lona lapho ngihambe kuseni ekhaya yabo ngenqoza ngifuna ukupha imali yabo lona yabo ngiyeza umshanami ngibuza ngize ngibuye ntambama yabo kale mhlawumbe lo 3 hours awusefikile umshana manje ngifonela ufikile uandile lapho nemali engaka yabo lona ase ufikile yini namthetho hayi kahle khona ngihambe khona itoho manje ngikwaza ukubuya bengise sathi leyo mali akunikeze uyibambe yebo lona so moya nawe wenza njani imali lapha yabo lona mhlawumbe kuyimali zami usagoqeka kahle adidiseke nasenqondweni yebo lona kanti ngihlalela mhlawumbe singihlalela abangani bami la ngihleli khona yabo lona yabo mhlawumbe ngihlayela esiphingo mina ikhishwa yini ke insizwe lokushini ngoba usunobuchule kanjalo yabe into engikhiphela lokushini mfethu yini ke kuyikona ukuthi ayikho into engayofihlwe ungaveli
yabo sihambe soshaya isitolo khona itolo sasishaya bese namajita siba u3 yabo sishaya isitolo masishaya bese isitolo la kanti yagadwa fesu yabo lama security lawa gadayo lawo ngani mawasini ama blackjack in la gqoka into ezimnyama yabo sishaya isitolo la fesu kamnandi ngena ngaphakathi masingena ngaphakathi kanti singena bazi noma sinama sensor yabo noma it's like a panic button yabo cause ifesu sasiphuma nje yabo imali phezulu emini yabo siphuma nje bafu yabo labe lipaki ipholo yabo lipaki ipholo ngisho ngisakwele imoto indlela lipake ngayo ngeke guys yabo lo ngiyibona futhi ngibuka accountini la yabo infantini le econtain yabo lo nto namfezulu yabo mayipaka nguzu ujantshi sephiqa ngithayi ngeke bafana bami khona imoto epaka la manje yabo ngeke yabo la singemumva mfethu uyilokhuza ku entrance yesitolo yabona phuma sethe sifofoza lesigcwala ihlathi yabo kanti wasigcwala ihlathi la mfethu sinqamla amakontishini yabo abuye abantu beze ngala ngephumba impengisiba u57 yabo baamile bonke labantu yabo abesho laba abanye abasibona ilonda bethu hayi bashone ngala yabo bangene ngala yabo phethe imali usibani kanje umgqoyi kanje yabo tshela ukuthi lapho bafana sinasehi mangigqokile phela mfethuna angikwazi ukugqokile ukuze ishesilodwa yabo ngene ngisuke ngishayishe segazini yabo ngiyengqoka ivest ngaphansi yabo bese ngishaya ishezi so ngigqoka iskipa yabo ngishaya ivest bese ngishaya iskipa ngaphezulu yabo lona it's a 1+1 yabo so for sure lama ngihlofoza ngibaleka nje ngicashini yabo lona ngibale ngicasha ngizini ngifuna ucover yini o accuse bami yabo lona singadukelana because imali kumina yabo la ngiphethe nani mina engiphethe umlilo yabo ngiyehezwa omunye sebembambile basho yasho lo muntu so phethe inyuku ufaka into ebovu hezo khiphe sibovu nejini ewinki yebo lo isigqoko sekhewe esisankewe lela yabo lo lo yabo yazi bafuna singizwa lo mazwi lawo kwabe ngathi ungiphephetha mo yezo kwabe ngathi uthi ngifaka amanosi uthayi inyawo zami ngibeleze yabo masuka kakhulu yabo awela nje ngibaleka bafu yezo izinto abayichazayo lezi abangichaze ngazo lezi yabo ngiyayikhumula ngekapa yabo ngoba isigqoko lesikhiwe nje mfethu bashiya lapho phansi yabo yenze sinami befika lapho bathi ukustaka yabo babona ukuthi osho ubela futhi la around yabo la cause isehlathini la nje sayihlambe uthi uyagoba la sawo isigqoko sawo-ke yabo futhi la around yabo lana hlofoza ngishonele yizi hamba la ngaphansi nje kuze nezihlahleni ehlathini yabo khumula isigqoko lesi khumula ilokhuza ilo skip esibovu lezi ngifaka ngaphansi ivest elimnyama khumula iskipha lesi mfethu kamnandi hlofoza imali lesi ngigoqile kahle la mfethu ngesikhwama lesi sasemabank leli saka leli yabo konke imali ngifaka emasendeni yabo njengoba isemasendeni bafaka into engikholelwa kuyona yabo lo imali ngiyawo nje bafuma isemasendeni ngazi kahle ukuthi showcase ayidabuli ukuthi sihlula ngisho isafety okudlula ngisho iphakethe ngibona kosi siphambano bafu yabo isafety okudlula ngisho iphakethe ukuthi nini emasendeni bafu ngiyazi ukuthi hayi ngifakile iLouis under ngafaka itrunk yes ngafaka iblock ijini ngigqokile iskin jean inanebhand yabo ngisho ngase uyaphutshuka uyaphuma namfesuna angeke izidabule la kwiskin jean uzoyifica mhlambe la emadolweni yabo noma la kumamasey yabo ngeke izihambe ezinjani iziphume phansi lokhuze nejinini yabo so force phansi ijini nangifengqele baleke bafu yabo baleka kwami lapho kwayila ngihamba khona ngiphi elokishini mangiphuma la mfesuna tshela ukuthi ihlathi engibaleka kulona mhlambe ngahamba bafu pause 30 minutes yabo hamba phakathi ehlathini
ihlathi ngala umfula ngala yabo ngigudla ihlathi la yezwa ekuseni ngabhana mpe ngabu 6 kanje yabo Hlofoza la ngiyophumela khona ngiyophumela kwelinye ilokishi yabo ngiyophumela kephi ePhilani yabo kwawaye Mlazi ngifika eMphilani ngifike ngigibele yabo ngizama ukulahla umkhondo ngibele mangigibela ngithi Siphingo yabo nakhona ngigibela nje Siphingo iyona taxi yaqhamuka kuqala ngigibele eSiphingo shwi eSiphingo yabo yabo mangifika eSiphingo bafu yabo ngiyayibonakalela ukuthi hayi iphara leli yabo ngendlela esengiyona qadolo ugcwele ikhanda yabo ngihamba ngiyayiqhutha ezinye izinto la mfethu lezihlahla yabo lona ntona mfethu alekile nehunga la yabo ngihamba umlilo la mfethuna ufakele emasendeni ivest engigqokile leskin jean lo ngizama ukugqiba yabo lo ngifihla ngihamba ngehlisa ivest ngihamba ngehlisa ivest yabo Sike Siphingo ngizoyabi yabo lo ngizo no osingivashela ithayima lami efolweni ithayima lami belinesithembu yabo efolweni yabo lineminumozi noma umncane yabo lo sawo singefolweni hambe ngerenki yasefolweni mangize ngiyafika itaxi ephambili bafu inabantu abawu3 yes bawu2 mina uzoba wesithathu phakathi bese uzoba udriver noconductor yabo isekude ukugcwala le taxi hlale mhlambe ngahlala aba 3 minutes phakathi etaxini ngiphume la esogwayi ngibona lo muntu ngiyatatazela ngiya up and down amhlamba yagijima ogwayi noma ngubhema ngiyanqanqazela yabo lona bhema ugwayi shawuze ube nelahle elide yabo bhema sengiswa ngibe ngisefezu uba udriver le taxi nomconductor le taxi yabo lona athi hayi mina yabo lona ngisefezuna manje imalini lodi yabo yabantu bebonke etaxini yabo lona asho lo mjida ngazi wasibani mfeso 485 lapho because imali engamnika yona ayo 200 wabuyisa 20 rand owodwa yabo ushintsha ngaba nawo ngathi hayi mfethu yazi manje bafola ngijahile ngale ndlela esimangaliso yabo ungakwazi ukuthi ukhale ebhasini mfethu ubize udriver mfethu ashaya imoto izule ngizobakhokhela wonke lamasitha labantu abangekho mina yabo lona iphume itaxi ihambe yabo into esiyenza lokho yazi bafu yabo nje ngibhema ugwayi kanje wena mfethu ngubhema ugwayi ngubhemela ngaphakathi etaxini yabo ikhele back seat wena mfethu yabo lona for the good abantu engihleli nabo la majida nje ehanga nami yabo lona ngibhema ugwayi udriver la wena mfethu uyabhema yabo maphambili vele naye ubhemela phakathi ngibhema thema ngizinhlayo windini zalo yezo ayile sitole sesibambile umama wakhona yabo nangu uyadlula fesuna la ngase Shoprite yabo fuyi umama wakhona uhamba uyashekezela umama wakhona vele uyashesha mehamba yabo ngiyambona nangu uyashekezela uphethe isikhwama gaqela isikhwama sakhe la esekuseni yabo uyashesha uyahamba yabo uvalele uthi hayiqe sala abantu bangilandela kanjani bazi ngani ukuthi ngila yabo lo mina ngibiza ulokho uzosicapha wale moto yabo angibiza usicapha la mfethuna athi hayi kulungile mfethu yabo lona kanti lo mama lo isekuseni mfethu o6 ophuthuma etohweni vele yabo indlela yakhe ahamba kuyona le yabo lona akazi ngisho ukwazi ukuthi istory yithini khona istory sesenzekile uzokwazi ntambama mayesebuye yabo lona istofu sidabuka emva kwakhe eqeda kuphuma nje yizo lo nto egcekeni yabo sabe sisala sidabula istofu namajida yazi sibamba mazayiza yaqashe kwakhe yabo lo nto wena mfethu izinto yakhe naye bengakamtsheli yabo shawo uvale mina bafuna tatanzela kana ebhasini tshela ukuthi itaxi bafu yaphuma nabantu abawu3 kwathuka abantu ngisho abantu erank yezo so hayibo iyaphuma ngempela itaxi mfethu ningacwele besho usicapha ethi hayi manje khona umjito ojahile la uyaphuthuma yabo seyiqala nje isivala isicapha mfethu ngibe ngiyiwe emasendeni ikhipha le mali mfethu ngimshayela u600 rand wakhe yabo abone ukuthi angidlali yabo leyo futhi ngikhokhele nje ukuza mfethu iload kwakuthi ngisho lamajida lawo uthula yezo abangesakhokha ngisho ukhokha
yabo qhume ngihambe le taxi yabo high school imoto yabo ithi fethu ijoyine lo mgaqo lo uya elokhuzini Mbumbu Road yabo sizophuma ukuthi Mbumbu Road fethu ithi lo okumhlophe isimega philani yeah isimega philani iyo sintsembini yabo